Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke mawukuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenza kanjalo like i-video ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke i-video esifakayo kwezemidlalo osukinikelwa namhlanje. Ngizokupha ke i-update engemnandi abalandeli bamaqembu amabili ahlonishwayo la kwi-Betway Premiership okuyi-Orlando Pirates ne-Kaizer Chiefs bebelindele ke umdlalo wama legend, umdlalo obuzoba ngomhla ka-29 ngesonto lapha eMoses Mabhida eThekwini. Indaba ezibhlungu evelayo ekuthiwa ke lo mdlalo njengamanje usukhanseliwe, kuthiwa ke abahleli bawo ke lo mdlalo bahlangane ke nezingqinamba ezidala ukuthi ke indlela ke ebebehlele ngayo noma indlela ebekuplanwe ngayo kube ukuthi ke ayisabi impumelelo ke. Impela ke iyona update engiphethe njengamanje, like i-video usubscribe kuyona ke i-channel, mina nawe ahlangabezana kwe-video elandelayo. Nisale kahle.